Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi Ushembe uyawachitha amasiko aphambana nomthetho kaJehova. Deuteronomy 10 verse 12 to 13. Manje ke Israyeli uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesabe. Uhambe ngezindlela zakhe zonke. Umthande umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe ukube kube kuhle kuwe na. Amen. Sijwayele ukuveza ukuthi ngoSeptember 2006 savakashelwa inkosazana okwagcina sibona ukuthi akusiye umuntu lo kodwa ingilosi. Ngenye imini ithi lenkosazana, uma abantu sebebuyele kuJehova njalo ngonyaka boya eJerusalema ukugubha umkhosi kaJehova. Lokhu kukhuluma akwaze kwehla kahle kimi ngoba ngingazi ukuthi yini abantu abamnyama okubahlanganisa neJerusalema elise-Middle East. Ngesinye isikhathi lenkosazana yabuya yathi, ngiyabona nje kubangwa umuzi wasekuphakameni wasebuhleni, kodwa ikomkhulu ezulwini iJerusalema okungumuzi wokuqala kaJehova owakhiwa emhlabeni. Ukuphakama kubaleke njengeJerusalema lesibili okungumuzi umpostoli uJohane owaprofetha ngawo kwisambulo 21. Iyaqhubeka nokungidida le ndaba yeJerusalema ingilosi elokhu ikhuluma ngayo. Ngelinye ilanga futhi lenkosazana yathi, wena uyinzalo yendlu kaJuda. Yagcina lapho nje. Ngaqala lapho-ke ukuba ngenze ucwaningo ngobuhlobo phakathi kwethu njengesizwe simnyama kanye nesizwe sakwa-Israyeli. Kulolu ucwaningo ngathola ukuthi impela isizwe sakwa-Israyeli yithi, kodwa namhla angikhulumi ngalokho. Engiqondile ukuthi kulabo asebenokuqonda okuphelele ukuthi yithina isizwe sakwa-Israyeli. Kumele baqonde ukuthi inkolo yethu kuseyiyo leyo nkolo eyalethwa nguJehova entabeni yaseSinayi eminyakeni yo-1440 BC. Kule ncwadi engiyifundile uthi uJehova asimkhonze ngokugcina umthetho wakhe owasinika wona mhla eletha lenkolo yakhe entabeni yaseSinayi. KuMathewu 5 verse 17 to 19 uYeshua uthi, ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti. Angizelanga ukuzochitha, kodwa ngize ukuzogcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kokwedlula izulu nomhlaba, kodwa akusoze kwedlula igama nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa uwodwa kule miyalelo emincinyane afundisa abantu kanjalo, uyothiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Kepha uyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. uMose akaze asifundise ukuthi uma singawugcina umthetho kaJehova angeke singene ezulwini. Kodwa nguYeshua owagcwalisa umthetho ngokuthi esifundise ukuthi songena ezulwini ngokugcina umthetho kaJehova. Sibuye sifundisa abantu ukuthi abagcine umthetho kaMose. Emva kwesikhathi uYeshua wafela esiphambanweni, kodwa wabuye wavuka kwabafileyo, waqhubeka nokushumayela. KuMathewu 28 verse 19 to 20 uYeshua esevukile kwabafileyo emva kokubethelwa uthi, hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya engcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Ezimfundisweni zikaYeshua ekuvukeni kwakhe, akukho lapho othi ngokubethelwa kwakhe lokho sekusho ukuchithwa komthetho kaJehova. Kodwa uthi umthetho umi ngunaphakade. Wayala abafundi bakhe ukuthi ekushumayeleni kwabo abavuselele imiyalo yakhe kubantu bonke.
Nempela kwathi uma abafundi bakhe bephuma eJerusalem beyoshumayela bezizwe bafike bavuselela izimfundiso zikaYeshua. uJohane wokuqala esahluko 2 verse 3 to 6 umpostoli Johane owayehamba noYeshua uthi, siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Lo othi ngiyamazi kodwa engayigcini imiyalo yakhe ungumqambi manga, akanalo iqiniso. Kodwa ogcina izwi lakhe impela uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye. Lowo othi uhlala kuye kufanele ahambe njengoba ahamba yena. Amen. Izimfundiso zompostoli uJohane ziyasifakazela njengokusho kwaYeshua ukuthi kusukela kuMose kuze kufike kwabapostoli umthetho kaJehova awukaze ushintshe. kuLevi 18 verse 30 uJehova uthi, ngalokho gcinani umyalo wami ukuba ningenzi nalinye lalawo masiko anengekayo ayenziwa ngaphambi kwenu, ningazingcolisi ngawo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. uYeshua kuMathewu 7 verse 8 to 9 uthi, niyeka umyalo kaNkulunkulu nibambe isiko labantu. Yebo, nichitha umyalo kaNkulunkulu ukuba nigcine usiko lwenu. Sijwayele ukuchaza ukuthi umthetho kaJehova wachithwa inkolo yabezizwe emva kwaYeshua nabapostoli, waze wavuselelwa nguShembe. Kuverse 3 womthandazo wesabatha ubabamkhulu uthi, mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe uJehova owanilobela yona ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Lesi isisekelo senkolo yobuNazaretha. Ezintshumayelweni zakhe uShembe uthi, kuza isikhathi lapho abantu basekuphameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunezwi esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalinaki izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Bayodebesela ukugcina umthetho lo okuyiwo okuthiwe angiwuvuselele. Ngakho-ke ukuthi uShembe wathunywa nguJehova ukuzovuselela umthetho kaNkulunkulu kuyimfundiso yakhe uthumekile. Njengokuyala kaJehova, noShembe uyawachitha amasiko aphambene nomthetho wophezukonke. Ku-Exodus 22 verse 20 uJehova uthi, owenzela abanye uNkulunkulu umhlatshelo engenzela uJehova yedwa uyokubhujiswa. Kanti kumaHubo 106 verse 28 kuthi, bazihlanganisa noBhalipayori, badla ukuhlatshelwa abafileyo, bamchukuluza uJehova ngezenzo zabo. Kusembhalweni ukuthi asinakubahlabela abafile, futhi asikwazi ukudla inyama ehlatshelwe abafile. Le mfundiso uShembe wayivuselela entshumayelweni yakhe yango-1931, lapho ethi, ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwakhe. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho, lokho akukubi kuJehova. Kodwa ningaweli ekubathandeni okwedlula uThixo, funa niduke, nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo, nenayalwa ngawo kuMathewu 10 verse 7. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekuwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangani nabafowenu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Ngeke nisabahlabela oyihlo benu, okweni kuhle ukuba nibakhumbule elatini elikhulu. Emzini kaJehova ekuphakameni,
kunokuba nenze njengalabo abangenayo uThixo. Uyaqhubeka umprofeti uthi, abasekuphakameni abasiwa amadlozi, kulelo lizwe akusidingi lutho, siyohlala ngokwenama, siyohlala nobongekile. Njengoba ubaba mkhulu waprofeta ukuthi kuza isikhathi lapho amaNazaretha ayomhlubuka uJehova, bazakhele onkulunkulu babo. Le mfundiso kababa mkhulu seyachithwa kumaNazaretha amaningi. Kodwa kuyadinga ukuthi abantu bazi ukuthi okwenziwa ilamaNazaretha kuphambene nezimfundiso zikaShembe, umqali wendlela yobuNazaretha. Ezintshumayelweni zakhe uShembe uthi, labo abaphika inkolo kaJehova ilabo uNkulunkulu abaqalekisile, ababoni lutho emehlweni, baphika imibhalo ngendaba yokuqagela. Uma benani bathi bayakholwa, kanti banamanga, uJehova ukwazi kahle konke abakwenzayo, ngeke basinde. Njengoba sesichazile, uShembe wathunywa nguJehova ukuzovuselela imithetho yophezukonke. Kodwa le mfundiso kaShembe ibhekiswe kumaNazaretha kuphela. Ivuselela umthetho kaJehova njengokwezimfundiso zikaShembe. Ayibathinti abantu abangasiwo amaNazaretha nabakholelwa ekugcineni amasiko. Kwenye izintshumayelo zakhe uShembe uyaqhubeka uthi, noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe, ningahlanganisi naye ngandlela zonke. Ngokuba lowo uyihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini. Yabuya ngaye lowo ukuba yonakalise umhlaba, ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni, ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Kuyimfundiso kaShembe ukuthi uyasikhethela ukukholwa, kodwa uma usuthathe isifungo sokukholwa bese ungayilandeli Kuyimfundiso kaJehova ukuthi uyasikhethela ukukholwa, kodwa uma usuthathe isifungo sokukholwa bese ungayilandeli imithetho kaJehova, usuke usuwenze isono. KuDuteronomy 23 verse 21 to 23 uJehova uthi, uma wenze isifungo kuJehova uNkulunkulu wakho, ungalibali ukusifeza, ngokuba uJehova ulindele ukuba usifeze impela. Ukungasifezi kuyoba isono kuwe, kepha uma ungenzi isifungo akawi kuba isono kuwe. Amazwi omlomo wakho uyakuwagcina, uyoqikelela ukuba wenze njengalokho uthembisile kuJehova, isethembiso osenze ukhululekile, futhi ungaphoqiwe wasiphumisela ngomlomo wakho. Amen. Abanye abantu-ke bayaye bathi uma ukungakholwa kungayiso isono, kungcono ngingakholwa, ngoba ukukholwa kunemithetho eminingi. Kodwa ukungakholwa akusona isixazululo, ngoba uma ungakholiwe ngeke futhi uwubone umbuso wezulu. Uyoya kulamazulu uShembe owawachaza mhla ethi, maningi amazulu nezihogo zikhona ziningi, kodwa ninani nenhlanhla yokuyalelwa indlela yokuya ezulwini likaJehova niselapha emhlabeni. Leli zulu uJehova okulo alifani namanye, liyakhanya. Amanye amazulu amnyama ayavuza, anendlala, anayo yonke inhlobo yokuhlupheka. Uma ungakholwa kuJehova awunasono futhi kuJehova, kodwa futhi ekufeni kwakho angeke uye ezulwini likaJehova. Okwathi mhla uShembe lichaza wathi, lapho singabakhona umuzi wekhethelo okhazimula ngaphezu kwezinkanyezi zonke ezisemkhathini nezezandla zabantu, kuhle lapho sinibizela khona. UbuNazaretha kuyisifungo sokukholwa, njengoba kubhaliwe kuNumeri 6. Yikho kubalekile ukuthi uma uthatha inkolo yobuNazaretha kumele uguqe, uzikhulumele ngomlomo wakho uthi,
ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni. Ushembe wakhuluma kabanzi ngomNazaretha ohlanganisa nomoya wobungoma. Entshumayelweni yakhe yango-1925 wakhuluma lamazwi. Bata bami, uma ubusebenza ngemoya yobungoma, nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engcolile, ngokuba umthombo wayo nguSathane. Yikho lokhu izolo ngithe kini, yamukelani umoya oyingcwele,